Sanibonani. Linjani? Ngenkulu nje inhlonipho bengisacela uqale ngibingelele othisha bonke abakhona la emva kwami. Kwabangangazi igama lami ngiuXolani Sibongo kwaNdlovu. Yawukatsheni kuyabe ngiyathi ngisebenza ngaphansi kwenkampani ekuthiwa iTABAYO Production, sidila kakhulu nomusic kanjalo sishutha namadrama. So kwabangaziyo igama lami ngi1 Bathi. Njengoba sengishilo ukuthi sidila kakhulu nomusic kanjalo namadrama. So ebekade sikuzele la esikoleni besizokwenza umusic. If kuukuthi kukhona mhlawumbe umuntu lawo interested ekwenzeni umusic, mhlawumbe wazi ukuthi uzophuma ubhekephi, mhlawumbe uyazazi unekhono lokucula isicathamiya, umaskandi, khona noSiso kade lawo wenza inkondlo nabenza inkondlo kanjalo noma uthanda uku-actor. So ungafika laphana kuthina sibone ukuthi sizomisa kanjani, and masesihamba ngicabanga ukuthi sizoyishiya imininingwano yethu if interested mhlawumbe ekurekhodeni noma e-acteni la uzosixhuma khona. So ngenxa yesikhathi ke angeke ngize ngande kakhulu, ngizocela ukudedela umphathi wethu ithabano kakhethe elimazi ngoTABAYO eze ngaphambili. Yabona. Sanibona njani? Yazi le ngoma awungivulele mfowethu. Wabona bayasiyo le ngoma. Okay. Niyaphila kodwa. Ngiyazi ukuthi bakhona abakade bezwa ngegama ukuthi khona umfana ekuthiwa uTABAYO. Ya uyena ke lo. Ngizoqala ngibingelele nje la kothisha bami, ngibonge ngethuba abanginikeze lona. Ngiyabonga kakhulu ke special kuba bukheswa nomphathi. Badlala enkulu indima ukuthi sibe khona la ekhaya. Angizokwanda kakhulu ngamazwi esizokwenza nje lana sizoletha umcudlwana omncane. Emva kwaloko kunendaba engiphathele zona engidinga ukuthi mekukhona interested onesifiso sokuthi afane nami ngelinye ilanga, yiphi imigudu kumele ayilandele. Asimshayele izandla. Simshayele izandla ezinkulu. Njengoba kade sengishilo ukuthi ngenxa yesikhathi nje noThabani beseshilo ukuthi ngenxa yesikhathi sincane sizoculela ingoma nje eyodwa mase siyahamba. Angive DJ eyodwa nje masisobuye silivakashele ngelinye ilanga isikhathi mase It's kind of a true story. TABAYO Production. Hey. Billions. Why you feeling grading ekolula? Why you umuntu omnyama ephila without ukujabula? Sengihlale ngisibuza ngiswele umuntu ozongiphendula. Uphasithole uhlale ekhaya uthola isifana kukolula. Hayi kumele ngithenge igazi ukuze omunye aphile. Siphile impilo yomntwana uhambe nomsebenzi uyezwa kuthiwa ufile. Ngesandla
isandla somuntu ubheka kusala intandane akunamuntu ongabhekile ubaba omdala uyezwa kuthiwa uhlwengulile ubaba omdala uyezwa kuthiwa uhlwenguliwe omama nabo baba balahla ingane I am a victim ubaba wangilahla ngangisesemncane baba sethelile ngoba ngomqonda sikhulile usathane siyamjabulisa ngabe siyamjabulisa intonga nodondolo kumele ngakuyasithokozisa